Akusameki ushobona. Siyamshaya izandla kodwa umoya. Zonke izindlela zakhe zilungile. Thank you, Jesus. Oh, hallelujah. My God. My Jesus. Holy Spirit. Oh, hallelujah.
ngizwa amandla amaningi ngizwa amandla kule ndawo uJesu khona phakathi kwethu Daba kaShofi uphakama ngaphezu kweinkomo zonke izizwe zonke kuthiwa ziyokuphosela entabeni kaJehova alibonge igama likaJesu uNkulunkulu khona bahambela abantu bakhe konzo kusuka iqalile bazalwane uhlangene abantu abafuna uJesu uhlangene abantu abafuna iqiniso kulesi sikhathi la khona kugcwaliseka amazwi omprofeti waGayi athi kusazoba kanye nje ngizamazamisa umhlaba ngizamazamisa amazulu uthi ngisheke umhlaba alibonge igama likaJesu uthi ngenza ukuncanela kwabezizwe kube sendlini kaJehova haleluya siphila kuleso sikhathi la khona uzobona abantu bebalekele endlini kaNkulunkulu kwenze njani hayi ukuncanela kwabo kusendlini kaJehova haleluya kuzosindiswa abantu ongayitshela ukuthi bangasindiswa ongayitshela ukuthi bangaphenduka ngoba isikhathi umhlaba uyashekwa haleluya ngishamathemba abo ayashekwa kade khuluma nje nomunye ubishop uthi sinemvuselelo leStenga uNkulunkulu vele wenza isimanga kwavele kwasindiswa indoda ewumphathi wamasinagogo awu2 yakashebe uthi izikhali Jesus haleluya hayi uyashekwa manje kanela kwabo sendlu kaNkulunkulu sendlu kaNkulunkulu nginganele bazalwane kakhulu nebize inkosi zonke onyawo sibashayela izandla bekhona phakathi nginganele nje bonke abasambele egameni likaJesu nalabo esiqale nabo levuselelo egameni likaJesu Kristu waseNazaretha ushaya izandla nje ukuthi ukhona sizoyifana namhlanje haleluya amen nama ngisafuna ukulibazisa abazalwane nje engizobabiza kulabo 5 minutes evakala kusiyezweni sidakwe kakhulu vele manje sidakwe nje kakhulu alibonge igama likaJesu ngizwile thuse khona uma ubishop le eHoward amen cela naye omunye wabo kulo 5 minutes kube u5 minutes ngaphela amen futhi ngaba nangaphansi haleluya haleluya yabingelela kakhulu babishop nomabishop kukhulu kusithoba bazalwane nabazalwane ngibathanda kakhulu haleluya basemizweni yami haleluya uNkulunkulu nje agcinele bona haleluya abantu sekithi uzophila abaphila lokubazalwana bebengacelanga nalokho bebengacabanga ngabazalwana haleluya Jesu muhle kuma uNdlovu haleluya ngizoba nje ngashane kakhulu bazalwane ngizohlabelela kancane bese ngiyahamba haleluya haleluya ngizogima kancane Yes!
Isizathu sishaya phezu kwamakhanda. Welcome you, Holy Spirit. Welcome you. In the name of Jesus. Osana phambili. Ndoda kaNkulunkulu. Lokho inkosi ekubeka enhliziyweni. Nani bandla nasi izifo zikaJesu. Egameni likaJesu. Sesizwile izindaba Sunday school egameni lenkosi yami Jesu Kristu amen. Sengiloke ngihlala ngishaya umthandazo omncane bamzimana ukuthi ngizothini indawo eshisa kangaka. Njengoba ngokuhlumo lomuntu oluyipholele nje. Ngizokwenza njani? Amen. Uyashisa ekhaya dlala. Amen. Uyakhulunyela uJesu. Amen. Ngoba uyena indoda emele ukuphakanyiswa. Lithe iBhayibheli lithe nje uJesu uma ningiphakamisa mina ngizobadonsa abantu. Haleluya. Abantu badonswa yile ligama namandla. Haleluya.
Ngoba ilona igama elinikezwe abantu kuba basinde ngalo. My Jesus. Basinikiwe nje kwathiwa mina. Hallelujah. Kwathiwa nathi igama sindani ngalo. Abantu abanikezwanga amanzi. Abanikezwanga amafutha. Abanikezwanga intambo. Abanikezwanga umsamo. Hallelujah. Banikwa nje igama. Praise the Lord. Ephakanyisiwe. Laba ngaphezulu kwamagama onke. Igama elithi Jesu. Hallelujah. Ngicela sonke sisho sithi Jesu. Ilona gama elithi malibizwa umkhathi unyakaza. Amen. Ngoba igama lika Jesu. Uyabona noma ngaqhamuka idimoni uthi ngegama lika Jehova ngeke lihambe. Uthi ngegama lika Thixo ngeke lihambe. Hallelujah. Ngoba uyise uyayithanda indodana. Unikele konke kuyo. Ongayazami indodana kamazi uyise. Hallelujah. Ayikho indlela kaNkulunkulu ingadluli kuJesu. Glory to Jesus. Ngoba uyena indlela neqiniso lokuphila. Hallelujah. Amen. Uyabona isithuba sale ekhaya sifundisisa le nto yakho. Cela ukubingelela kahle. My God. Hallelujah. Amen. Kuba amagonyane bazalwane. Umntwana kaNkulunkulu osindisiwe. Praise the Lord. Ngamukela uJesu emthizweni. Amen. Hallelujah. Ngamukela uhlanga. Ngizijupitele nje bazalwane. My Jesus. Izale yayingathukezi ufike igama lika Jesu. My God. Ngangiyalelele nje kule buthongo ufuna intshumayelo lezi ezimnandi. Yabo ngoba bangifunda isikhathi ngifuna imotivation. Kanti ngizobheka intshumayelo exabana nami. My Jesus. Hallelujah. Let's nje ifebe neziphili. Singaphandle kanye nesimo. Jesus. Ngayifundisa ukuthi cha ngifuni le. Ngifuna mina imotivation. My Lord. Hallelujah. Basho ukuthi ezulwini kubhaliwe ukuthi sekumele nisindiswe. My Jesus. Ngoba kukho ukulandela uJesu, ukulandela uNkulunkulu ngaphandle kokuthi umuntu asindiswe. Praise the Lord. Ngoba ithe nje izwi lokhu kuyabongeka kuhle. Emehlweni kaNkulunkulu umsindisi wethu. Ukuthi abantu bonke basindiswe. Jesus. Bafinyelele elazini iqiniso. Praise the Lord. Angasho ukuthi uthanda abantu bonke ukuthi basonke. Kodwa uthanda abantu bonke ukuthi basindiswe. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Inkolo ilandelayo kungeyona ensindiso, akuyona into ethanda uNkulunkulu. My Jesus. Uthanda abantu bonke basindiswe. Praise the Lord. Bafinyelele elazini iqiniso. Glory to Jesus. Hallelujah. Amen. Washo ukuthi kushunyelwa nje indaba iqondene nabo yabuya intshumayelo yangena. Hallelujah. Amen. Yathi akukho okufihliwe ongeke kuvele kube sobala. Glory to Jesus. Isho nje mina ngiyikhundle sontweni ekhaya kuseBarisbek ngifunde eThekwini. Amen. Amen. Ngidla zonke izono ngihamba amaklabhu eThekwini ngidle zonke izono ngiyazalisa. Ngibuye sengiphethe sontweni eBarisbek ngithi ayidle izono ebenzidle eThekwini. Jesus. Hallelujah. Yathi nje intshumayelo akukho okufihliwe ongeke kuvele kube sobala. My Jesus. Ngoba abazalwane nganginekhavu enhle kubo. Kodwa ukhona ongafihleleki. Praise the Lord. Okwazi ukungibona wathumela umyalezo. Wathi akukho okufihliwe. My Jesus. Ongevele kusobala. Wathi ufikile uJesu akawudiyana waseFesu. Oshumayela wathi ufike uJesu futhi yezona yiwe. Hallelujah. Amen. Ngahlabeka ngagijima ibanga engaphezu kwa5 kilometers. Ngihlabekile. Hallelujah. Ngigijima ngathi ngiyasangana kanti sengihlathwe yizwi. Ngoba unebhadi ujoyina insindiso ungakazi uhlabeke. Hayi nebhadi. Yonke into udinga uchazelwe. Yonke into udinga uunderstand. Kodwa mawufulwe yile ndaba. Hallelujah. Athi Jeremiah wangiyeka Jehova. Ngayengeka athi wawunamandla. Hallelujah. Wangehlula. Uyabona le ndaba udinga ihlule. Wangehlulanga for izwi nzima. Uma ihlulile uyaholwa yiyo.
uNkulunkulu ehlala khona ngomoya wakhe. Amen. Noma lana besudlala ngeke usenze. My Jesus. Umnikazi wenu. My God. Umnikazi wethempeli. My Jesus. Ahlali loludo. Hallelujah. Uthanda ilungiselele umzimba. My Jesus. Hallelujah. Amen. Uhlala emzimbeni. Ngafuna kube insizwa ewuvalayo umzimba. Amen. Hallelujah. Praise the Basho Lord. bathi ngikuthisile phela kunengane na 2 years imfundisi. Phela nje sengisindisiwe ingane ayifile. Uyabona kumnandi uma usindiswe kade untshontshiwe ziyashiswa izinto angithi. To Calvary. Yes. Uma ukade uxabe nomuntu oxolisana naye ingane ayishiswa. Amen. Amen. Ikho. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Manje ngisindiswa nje angisebenzi. Hey, God. Uyena noma wayo usebenzayo. Hallelujah. Amen. Kwasho ukuthi ivangeli liyayiqaqa ingqondo. Lakhomba nje isivalo ukuthi silime. Ukhulise khona. Kwasho ukuthi angikwazi ukulinda ngize ngidayise, ngihambise khona kube isondlo sengane. Ukuthi amandla wekho but amulile. Hallelujah. Amen. Kanti lesenzo senza lo engimmithisile angakwazi behlalo mabengane bethi amadoda izinja. Angakwazi ukusho ngoba ngiyindoda uba wengane ohlukile nabanye. Ngenxa yevangeli. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Wahamba waze wahlangana noJesu namandla akhe wasindiswa. Wamukela uJesu njengenkosi nomsindisi. Hallelujah. Amen. Wathi after 7 years yakhuluma nami inkosi yathi uzothatha yena abe umbakho. My God. Hallelujah. Amen. Safesane sawumndeni nje ovuthiwe shada nje. Kwawumndeni osumdala onengane na 10 years. My Jesus. Hallelujah. Amen. Ivangeli namandla akhe. Lithi lenkosi umbuso wezulu awuyingezwi. Usho awuyi ngamazwi abantu, ngamazwi amaningi. Njengade kusho bakubani ukuthi kuyathazwa ngaphandle. Amen. Kanti umbuso kaNkulunkulu uya ngamandla. Praise the Lord. Hallelujah. Kukhona amandla ekudinga ashintshe impilo yakho. Ungasabi lento kade uyiyo. Jesus. Kuphuma iy'thelo ukuthi uhlangene nomoya oyingcwele. Amen. Iy'thelo zikamoya. Hallelujah. Hallelujah. Amen. So ngubaba kanjalo-ke bazalwane. Hallelujah. Nginey'nyangana ngishadile. Kodwa nje lo 7 years asikaze sithintane. Amen. Hallelujah. Amen. Asikaze sikhulume ngendaba yomshado. Ngoba mina ngafika nganela nje kuJesu. Praise the Lord. Kwangaba khona nje nokuthi nje ukhona owesifazane ohlalayo ngenhlanhla ebandleni kuyaqwazwa njengale ekhaya. Amadoda avela benza abantu bafana. Amen. Uzomkhetha kanjani umfazi abantu befana? Amen. Amen. Wayikhulumela inkosi ukuthi angithathe yena ngathatha yena. Sihleli kahle noJesu. Praise the Lord. Glory to Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Ngakukhona abazalwane manje message yokuza la ingehle phezulu kwangempela ngifonelwe kuseni bazalwane. My God. Ukuthi akuphuthume ngapha. Bengihlele ukuthi nje ngiyakulexa ngibanika isikhathi umkaka athola umnyeni wakhe nengane yami ithola ubaba wayo. Ngoba umuntu obhizi bengingekho ekhaya ngiyahamba futhi kusasa. Amen. Amen. Washo ukuthi ke bazalwane noJesu lithi iBhayibheli uNkulunkulu Baba akaphumuli uyasebenza ngakho. Akwazi ukuphumula inkosi ngaphumuli. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Leli ivangeli angisiza ngisho ekhaya bazalwane. Hallelujah. Sengihlele ekhaya ngakwazi ukuhlala kahle ngimdemonstrate uJesu ngingavuli iBhayibheli. Hallelujah. Amen. Kuyimina ngeke ekhaya osindisiwe okholwayo. Praise the Lord. Lensimbi edlezini yabadla bonke ukholwa ngisho ubaba egameni likaJesu. Abadla bonke. Hallelujah. Amen. Ngoba bafika amandla phela. Afika ngisontelisha lensimbi. Jesus. Bafika amandla. Angifundisi lolu ugcobo. Lithi iBhayibheli luyafundisa. Ngakho awusamdingi omunye umfundisi. Ngoba lolu ugcobo lukini luyafundisa. Oh, hallelujah. Ngiyafundisa ukuthi ngihlala ubaba ngimhlonipha kanjani ngenza kanjani. Hallelujah. Amen. Usiswaba uyena oyimelele kakhulu yena wasindiswa oqala. Wayimelele nalensindiso nje bazalwane azalanda isitafu asebenza naso bezohlela insindiso. Hey, Nkosi Jesu.
Haleluya. Amen. Kanti kuzokwenzeka ekhaya kube nomcimbi, kube nomemulo. Kusho ukuthi ngingane. Angikwazi ukuthi mengumcimbi la egcekeni ngiphume bazalwane. Dinga ukuthi ngingadli kodwa ngiseve la. Amen. Amen. Ngangadla ngenhlanhla umakhelwane wasekhaya usindisiwe. Inkosi nje ngathi ngangihamba ngemotweni ngiyofuna something kwavela ngomnyango lophezulu wasekhishini wathi kanti usengiphekele. Amen. Ngazidlela khona abazalwane ngokubiza uJesu. Amen. Angithi noma sekwaba nomemulo manje yonke into ibhaqwa nesonto. Amen. Abantu ngalokho bachefezela insindiso. Kwangena iprogram kwathiwa mthandazi. Haleluya. Amen. Vale umcimbi. Haleluya. Amen. Washo ukuthi kunendoda ehlala nayo. My God. Haleluya. Hallelujah. Yangisithelise mazulu bakhona labangane abalandwayo uzohlela insindiso. Amen. Babebhonga njengenkomo. Kanti kufika amandla sezulwini basindiswa. Jesus. Hallelujah. Ivangeli amandla kaNkulunkulu. Usho njalo uPawulu. Uthi ivangeli amandla kaNkulunkulu. Manje njalo ekhaya noma kunesimo noma kunani siyaqoqana sisilukudla. Sibiza indoda yaseKalvari. Hallelujah. Ayisekho imali eyinyangeni. Haleluya. Amen. Ayisekho imali yakubathandazi. Kodwa ubaba wena siqoqa sizilisa ukudla. Amen. Haleluya. Jesus. Amen. Sithandaze sibiza uJesu. Mase kuyacaca ukuthi besingabiza uBhali. Kodwa besibiza uNkulunkulu ophilayo. Amen. Simbone fohle ezimeni zonke. Hallelujah. Awubuka umndeni noma ngibona ukuthi uyaqhekezeka. Kodwa umkhuleko namandla ubumbe. Haleluya. Jesus. Amen. Sengisho ukuthi bazalwane laba abamukela uJesu baliphathe kahle ivangeli. Bangazibeki ngaphambi kaJesu. Amen. Kodwa bazibeke kumuntu uJesu ayishayinele. Amen. Amen. Jesus. Amen. Asikhazimulele uJesu ba uma ekhazimula abantu bayeza. Amen. Amen. Kodwa abantu kuyenzeka babe nalomoya owafika kuPetro. Ngesikhathi uJesu ezobanjwa bazalwane. Eza nabahlupheki bakaJesu uJudas. Lithi iBhayibheli mabefika befuna uJesu. uJesu uyasho ukuthi mina. Amen. Nabamfunayo bawaphansi. Umoya kaPetro lento yenyama kaPetro yofuna ukuvela izidlula uJesu. Uvela qala ukhosha inkemba. Ugawula indlebe yesosha. Amen. uJesu ubuyisele emuva ukuthi abafuni wena Petro bafuna mina. Jesus. Haleluya. Uma wamukela uJesu naye lo muntu ofunwa abantu. Uma ekhona phakathi kwakhe angaveli wena kuvele yena. Praise the Lord. Haleluya. Abamthole bebemfuna bangatholi wena. Ngoba bazothola umuntu ozobageza indlebe. Kanti bebethola uJesu bathola ukusindisa. Praise the Lord Jesus. Haleluya. Isiluleko nje sincane baba. Ukuthi laba abamukela uJesu bangaveli phambili akuvele yena. Manje umuntu befuna kanjalo kube nazo ukuthi kuhlukumezeka wena. Kanti kuthe izwi ningamangali uma nihlushwa ngenxa yami. Haleluya. Kodwa kalotwayo uma nihlushwa ngenxa yezono zenu. Amen. Haleluya. Amen. Ngicela ungabambezeli bazalwane nenhlanhla ekhaya nesikhathi. Amen. Ela sibheke incwadi yamaHebheru. Haleluya. Evangeli lamahlathi. Amen. Usho njalo bangubani wathi ivangeli labazalwane lamahlathi. Thina nje moza ne-debate uzohlula impela. Amen. Kodwa uma kuze emandleni ngeke uzohlula. Haleluya. Yabona i-debate nje ungasihlula impela nje bandla namavesi akho nayo yonke into. Kodwa uma kuze emandleni hayi ngeke uhlule. Haleluya. Wena wabona umprofeti uElijah ehlangene nabaprofeti bakaBhali. Amen. Amen. Besutha abaprofeti bevele etafuleni lalo mama oyisifebe. Lo wayekhamba yena yedwa eBhayibhelini ugcona udaba. uJezebeli. Basutha ukudla kwedini laJezebeli. Kodwa uyabachallenge. uEliya uthi asenzele umnikelo libizo loNkulunkulu wenu. Eza zodla lokunikela. Nami ngibiza uNkulunkulu wami
lo mnikelo ngomlilo. Amen. Bakubiza over 300 of abaprofethi bathi bhali. Wozodla umnikelo wathula ubhali. Ngoba uNkulunkulu owenziwe ngezandla zabantu. Amen. uNkulunkulu osemseni kwezandla zabantu. Uyabona nawe labo uNkulunkulu bakho ukubafaka endlini okuyibakhipha ukubageza babuye bangcola ukubageza. Uyabona labo uNkulunkulu bakho. Amen. Abasemseni wakho othi mawubona ngedinga ubachazele yonke direction. uNkulunkulu bakho abasemseni wakho. Hallelujah. Hallelujah. Bambiza wathi ngeke memezani kakhulu ngazothi basalele. Bonke uNkulunkulu bakabhali bamemeza bathi bhali kwangeke zimlimi. Wathi ngeke angaqhamuki maseniyisika. Senizokuhlungu wathi bayisika bamemeza kwasho ukuthi ubhali akezi. Amen. Laphela igema lakho. Usethi ke umprofeti uEliya lo mnikelo omile thelana amanzi. Demonstrate amandla. Amen. Hallelujah. Yabona ngabongena ama debate amakhulu naleli ivangeli lethu. Oma ngasemandleni. Hallelujah. Amen. Uma sebethela amanzi usekwamemezaka. Kanti kwasho ukuthi umemeza umlilo odlala. Hallelujah. Wesho umlilo wadla umnikelo. Wadla inkuni. Wadla amatshe. Waphuza amanzi. Hallelujah. Amen. Ngoba le ndaba yethu ime ngamandla kaNkulunkulu. Cela sifunde amaHebreyu 9 zoba mfishane bazalwane. 16 and 17. Awufunde lapho sambulo nezomkhulu. Ngathi uphethe mic. Hebrew chapter 9 verse 16 and verse 17. Ngokuba lapho kukhona iTestamente ufuneka ukuba kubikwe ukufa kowalenza. Ngoba iTestamente lisebenza sekufika ngoba alize lingaba namandla esakhono walenza. Thandaza. Baba wethu kumele liyaphilizwi lakho linamandla uNkulunkulu wethu ophilayo. Izwi nomhlaba kwakungekho kwavela ngezwi. Wakhuluma izwi kwabakhona. Wayaleza kwemakhona. Nasemini siphefumulele ngalo. Khuluma inhliziyo yakho Thixo wethu ogcwele. Uvule ingqondo zethu ngezwi lakho. Usibhidisa amandla ngezwi lakho. NgoKristu Jesu Inkosi evuke kwabafileyo. Amen. Lapho kukhona iTestamente kumele kumenyezelwe kubikwe ukufa kwalowo owalenzayo. Ngoba bakungekho ukufa kwalowo iTestamente alinamandla. Hallelujah. Le nkolo ilandelayo oyiguqelayo ocela kuyo yafelowa. Hallelujah. Lo uNkulunkulu wakho ophilayo noma osafa ophephela ngakuyena uma izinto zibheke enzathu ubani owayifela leyo nkomo. Ngoba iTestament alinamandla kungamenyezela ukufa kwalowo walenzayo. Kanti ivangeli likaJesu wayehlatshweni njengemvu iphambi kwabagundi. uJesu akazange agule. Akushiwanga ukuthi seliyambuka uyambezwe iphika liphezulu uyahamba ukuze afele lenkomo, ukuze afele leTestament. Kodwa uJesu waya ngoba ngeke libe nawo amandla engazange alifele. Hallelujah. Hallelujah. Sizomamezela lelo Testament ukuthi hayibo shintsha ngeke ngafelwanga. Waza ngeke lafelwa. Ngoba lelo ngafelwa nawo amandla. Kodwa namandla ngeke lafelwa. Praise the Lord. Ingakho kumenyezela nangokufa. Jesus. Kwaloyo wafelayo. Oh, hallelujah. Wakuqethi kwenza afelwa. My Jesus. Hallelujah. Glory to Jesus. Wababizo osigonondo no magandaganda wathi ngenani leniza kahle
My God. Lisale libeliza kabi. Hallelujah. Ubaba wafela le-Old Testament. Hallelujah. Amen. Ingakho lingakushintshi ngoba linamandla. Praise the Lord. Indoda ilandela iTestament engafelwanga, engenamandla. Ithi kanti yofela izalisile ngaphandle iguqe khona emsamo njalo. Indodana injalo ihlukumeza umfazi. Kodwa iguqe ngoba iTestament alifelwanga linamandla. Kodwa ngoba ungena iTestament, ngoba ukhona abafelayo inamandla. Liyashintsha isimilo Hallelujah. Hallelujah. Glory to Jesus. Ngoba kukho ukumenyezelwa. Alikho iTestament engamenyezelwa ngalowo walifelayo. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Lishintsha umfazi. Hallelujah. Amen. Lishintsha umfazi. Kade eyithombe phalala yonke indawo. Hallelujah. Amen. Kade gijima phezu kwekhanda lendoda. Kungabi indaba zaluthi indoda isingazi kwayo noma i-stranger noma ingumnumzana. Ingazi noma ithathe noma ibeke. Ngoba iyathatha uba kwamasibani. Wazi ukuthatha. Iyabeka. Ayikho into yazi. Wazi ukubeka. I just. Kodwa uma umuntu wesifazane oganile azoguqa ngeTestament elafelwa. Ubonakala ngamandla eshintsha. Praise the Lord. Ukuthi indoda ingaphezulu. Jesus. Hallelujah. Awu. Nakuwa babangani. Kanti yenze njani? My Jesus. Hallelujah. Avelele amadoda frustrated. Mengakholwa iziyodudu zonondini. Ngoba ngeke ushintshiswe malithi ingcono indoda ihlale entabeni kunokuhlala endlini eyodwa nomfazi oxabanayo. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Ngeke ushintshiswe malithi umfazi oxabanayo ufana neconsi. Yena lokho elishayile nje My uyoba Jesus. futhi usabathela lizini uyazi kuhlunga kanjani iconsi. Likushaya ubone ukuthi nje kuphela umoya. Amen. Ngoba noma enjalo kodwa uzombona masekiwe emsamo. Ulunge ngathi imvu yohlatshwa. My God. Esefakile nesikhafu esikhulu nesinye sihamba la. Neduku ufuna ukubhoza amehlo namhlanje kuyosama. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Kodwa kuye njalo edelele kuye emsamo edelela. Ngoba iTestament akuqabula lifelwa ngumuntu. Alinamandla. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Kodwa mayeza ngeni kaJesu. Awu madoda, waphuma igazi. Ohlangothini. Amen. Kanti kuphuma amandla azosiza abantu abangenayo impilo ukuthi babe neyimini. Umuntu azazi ukuthi ubani. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Akukho nje ukuthi kumenyezelwe. Hallelujah. Noma ungahamba ngenyawo uJanuwari wonke. Uzungeze umkhambathi lo wonke ngenyawo. Ucabanga ukuthi khona into ozoyithola ulandela into engenama. My God. Hallelujah. Ngoba mase nikubuza ukuthi ubani wayifela ngeke utshele. Jesus. Hallelujah. Amen. Kodwa khona iTestament kuyiwe emaphasikeni. Indoda yabo esiphambanweni inihayizele ukuphila kwayo. Jesus. Ingaphoqwanga. Hallelujah. Hallelujah. Waqhamuka isosha nomkhonto. La igwazo ohlangothini. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Kwaphuma igazi namanzi. Isishilo ukuthi sekufezile. Kwavela inzalo yeTestament elinamandla. Jesus. Ngakhizwa ngentaphula nagcwala umhlaba wonke. Hallelujah. Kwakhululwa abantu ukufa kwalento. My Jesus. Hallelujah. Amen. Hayi kunamandla ukufa kwalento. Praise the Lord. Iyahlala ithukwana ethuneni. Kwasho ukuthi kulotshiwe la. Ukuthi kuthiwa ngeke akubone ukufa nokubona. Hallelujah. Hallelujah. Wazi uNkulunkulu wakukhuphula endaweni abafile. Ethukulula injuju yokufa. Kwenza zonke izitha zakhe zaba ngaphansi kwenyawo zakhe. Amen. Size uJesu size umuntu onjalo. Size uloyo wakhona. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Singaphezulu kwezinto zonke. Asinavalo. Amen. Yabona mase umuntu osabayo usungafika
My Jesus. Hallelujah. Amen. Loku 2022 bazalwane lapha ya eMlazi. Amen. Ekhaya khona ikhaya ngaseMlazi bazalwane ngihlala khona. Uma ngiza ngehlela la esemshiyeni ngiyazigijimela bazalwane sekuntambama sekusebusuku sekumnyama mfundisi kuyoshaya imithi. Baqhamuka otsotsi baseMlazi. Amen. Amen. Oyedwa phethe ngiyayibona. Wayibeka nje la. Wathi hey uNasifebe. Uphethe. Uxakela uthoba. Uvala mfundisa lokho. Ngoba inhliziyo ifafaziwe ngegazi. Alokho uvalo lwesono. Amen. Hallelujah. Amen. Angibamba umuntu amdudulele komuntu nomuntu amdudulele komuntu. Bathi phethe mina ngizophatha kanjani ngigijima ngikaphathana. Ngigqoka amateka amasha. Ngiwali. Athi nje lo yedwa. Hayi nanka amateka bafowethu. Asha kokubamba umlenze longaka. Ngibona ukuthi awungeke ukuthi bathone. Thank God. Ngicabangela ngenyama yami. Ngisho ngimbambo yedwa. Basho ukuthi leli testament elinamandla, emandleni nalo liyakhuluma. Wakhuluma wathi ngabe lesi sibhamu uma singelo lithoyizi njengokucabanga uyokwenza njani. Hallelujah. Amen. Ngakhumbula ukuthi kunegama ekuthiwe nje mi kubantu. Eligama nosinda ngani. Jesus. Hallelujah. Amen. Athi uDavide ngambiza ngesengcingweni. Wangikhulula endaweni ebanzi. Jesus. Ukuyashweza namaphiko akhe. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Ngakhohlwa lapho seceleni ngafuna lo phethe isibhamuke manje. Hallelujah. Ngathi ngegama lika Jesu. Ngambona ephushwa amandla kaNkulunkulu. My Jesus. Hallelujah. Oyedwa ngambona eqoqane vika. Oh ngithola kahle indaba esibili. Thembu. Kanti kusebenza kanje. Ngasho ngaqinisa-ke manje ngathi ngegama lika Jesu. My Jesus. Babaleka nesibhamu sabo. Bayimina sebajaha ngithi ngegama lika Jesu. My Lord. Hallelujah. Jesus. Inamandla leli testament. Hallelujah. Inamandla. Uyazi abandlala velapha ukuthi khona owalenzayo. Kanti nalo owalenzayo wafela. Hallelujah. Amen. Kanti wena nelobuye kulona kuthiwe vumani bo. Akekho walenza. Akekho wafela. Igama lingenama. Uyosuhlala uvuma. Igama masekabi zazazi ukuthi ufa lokuphila kusemandleni olimi. Amen. Sifuna sithi nje kunento ekhanyayo kodwa ivulwe izuzu lokumnyama. Vumani bo. Ufuna kuvume wena ngoba ngeke ushintshe umbhalo ukuthi ufa lokuphila kusemandleni olimi. Hallelujah. Amen. Nami ngisamhlanje uvume leli testament. Ubona amandla empilweni yakho. Praise the Lord. Ukuthi ngenze njani. Noma ngakuthiwa ususonke iminyaka. Amen. Le ndaba yini ngokusonta. Amen. Sesovala ukuthi umuntu uba kanjani umntwana kaNkulunkulu. Galatians chapter 4. Sigijima khona. Lo mbuki washila kumfundisi. Amen. Asizo kushintshe ngisihloko nje. Amen. Funda. NgoKristu sithola ukuba sibe ngabantwana bakaNkulunkulu. Awuphinde. NgoKristu sithola ukuba sibe ngabantwana bakaNkulunkulu. Hayi ngeJerusalem. NgoKristu. Hayi ngesonto. NgoKristu. Ngesivathu. NgoKristu. Ngeuniform. NgoKristu. Ngefoto. NgoKristu. Ngentambo elombala. Christ. Ngejazi elisiphaphana. Christ. NgoKristu. Please. Ayikho into abenza ukuba ngumntwana kaNkulunkulu ngaphandle kaJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Lento ike yadithi indoda endala kade yaba umfundisi uNikodima. Hallelujah. Wanonyoba wayeJesu wathi akekho umuntu ongenza lezi zinto ukuba bengenayo. uJesu akalokho ethi hayi nama manje engwaphiwe man of God. Amen. Wempakamo bazalwane. Eziningi iy'nceke ezobhathiswa ogwini ngempakamo. My God. Ethezwe lenkosi igama liyabulala kodwa uma uyaphilisa. My Jesus. Hallelujah.
Hallelujah. Akasho uJesu ukuthi yes. Usho kahle. Yeah. Imina othunyiwe. Amen. Amen. Njengoba ufike lana nje ufike othunyiwe. Ngempela no one else. Yeah. Ongenza lezi zinto uNkulunkulu engenayo. Kodwa uJesu uqondile ukhiye umuntu. Uphuthuma yona uthi hayibo wena ukhodini. Ngeke umuntu angene embusweni kaNkulunkulu engezalwana nokugisha. Amen. Usho umfundisi omdala. Uthi uNikodima ngenza kanjani sengimdala. My Jesus. Kulesifundisi sikamama. Uthi uJesu umfundisi ongaka kwaIsrayeli. Awuzazi lezinto ukuthi umuntu udinga azalwe kabusha. Amen. Umuntu engazalwa ngamanzi nangomoya. Ngeke awubone ubuso kaNkulunkulu. Wazalwa ngamanzi nangomoya. Noma wathi usuphakathi emabhukwini esonto. My Jesus. Noma ngethikithi. Hallelujah. Amen. uKristu Jesu kuphela abantu baba ngabantwana bakaNkulunkulu. Amen. Woza uJesu. Hallelujah. Praise the Lord. Wazi ukwamukela uJesu abe inkosi nomsindisi wempilo yakho. Glory to Jesus. Uzokwazi ukuthi ube yindlalifa Amen. yasezulwini. Hallelujah. Uyabona njengamanje noma ungasonta kakhulu ube nesikhundla esiphezulu njengami nginey'khundla eziphezulu. Kodwa nginey'khundla engiyosha nazo. Esihogweni ngoba umuntu bengazelwe ngokusha ngeke awubone. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Hayi nendaba iqondene nesonto iqondene nomuntu uzelwe Praise the Lord. wamamukela uJesu. Hallelujah. Amen. Noma wabona ukuthi ayibagcoba kahle laba basebezungeza isidumbu. Ngase ngiyabona sengilele ngomqolo nami sebengizungeza kanje. Hallelujah. Amen. Ayithi bona abantu besifazane bayathanda abantu ukuzungeza. Namakhandlela awu6, 3 ngapha, 3 ngapha. Nami sengigcotsha kanje sengithe sebengifake iform. Hayi awuzelwe kabusha. Uyosha nayo iform yakho leyo. Ngoba uKristu Jesu abantu baba ngabantwana bakaNkulunkulu. Cela sivalamile. Jesus. Buya ntwana. Buya. Ubuyele. Ukuthi babe ngabantwana bakaNkulunkulu. Alikho isonto elijoyinayo. Kodwa wamukela uJesu namhlanje. Phakathi kwesandla sakho sithandaze nawe. Buya. Ntwana. Buya. Ubuyele. Ibada balekele bami